Ake sibuke la question 2 kaNovember 2021 oku paper 1. Bathini ke la a 20 kg block is placed on a rough surface dobela lugama lelo inclined at 30 degrees to the horizontal. A constant force F acting parallel to the surface is applied on the block so that the block moves up the incline at a constant velocity of 2 meters per second. Refer to the diagram below. A constant kinetic frictional force of 18 newtons acts on the block. Uyabona ke maybe kuluma kanje noma bebhale kanje kufanele understand ama laws ka Newton. Kuno Newton's first law, second law, third law bese kuzoba i-gravitational law. Uma kukhona into kanje fanele understand ama vectors lawa angama forces asuke acta kwi object ukuthi kuhamba kanjani. Ake si hlaziye noma analyze le diagram lebasinike yona le njengobona lapho kwi question paper yakho. Le ndawo le indawo enyukelayo. Indawo ke enyukelayo noma esuka itshekile kanje sibiza ngani nge-incline. I-angle yakhona yubani u-30 degrees. Buka-ke uma ubeka i-object, ake sithi object ila phansi, ayibhokisi nje. Bhokisi. Ulibeka la, siyazi ukuthi ibhokisi alikwazi ukuvele linyuke liye phezulu linyukele nje mahhala cha, akukaze kwenzeke lokho. Ngaphandle ke mekukhona ini magic. Kodwa uma ibhokisi ulibeka lapha ya liyakwazi ukuvele lehle depending on i-angle lapha ukuthi intaba le steep kangakanani. Liyakwazi ukuzehlela. So ke mesibuka la kune force edonsa leli bhokisi elu20 kg noma le block ewu20 kg. Iya kuphi? Iya phezulu. Ukube bekuthiwa imoto bekade la imoto ibiduma ino petrol engine isebenza kahle. Imoto iyakwazi ukuthi inyuke la ngeforce ye-engine. Kodwa uma upetrol ungekho emotweni ngeke izinyuke imoto la. Ngaphandle ke mayidonswa lezi imoto lezi eyidonsa ezinye imoto. So kune force la yani edonsa le block le. Iforce yokuqala le khona. Siya analyze njalo siyahlaziya. Bese kuzoba khona le force le esithi yini i-normal force. Buka. Uma ngikhuluma nge-normal force. Uma nginetafula kanje bese ngizobeka ibhokisi noma ngabe kuthona ngibeka incwadi phekwe lokhuzana. Phekwe tafula kanje. Leli lokhuzana leli bhokisi leli alishoni phansi, alilibhodlozi futhi itafula. Yindaba ingoba itafula linale force le. Isurface itafula yonke lento angithi. Kune force due to isurface. Kune force due to what? Isurface yetafula. Leyo force leyo sibiza ngani? Sibiza nge-normal force. And leyo force leyo i-perpendicular to isurface. Yakha bani? U-90 degrees nali ne-surface. Leyo force sibiza ngani? Nge-normal force. Le force le sibiza ngo-normal force. Kusuke kuyi-force lena ephikisa i-force of gravity. Okusho ukuthi ke nakhona la ikhona ini i-force of gravity. Yona ke i-force of gravity suka kwi-center ibheka lapha phansi, i-gravitational force. Nakuwena i-gravitational force ikhona. Kuyinto elilengayo. Ngisho bekuthiwa isekho phezulu kwetafula i-gravitational force ikhona ngoba i-force le ekhona kwi-earth. Kuyinto elengayo noma kwinto engalengi ihlezi ikhona yini i-force of gravity. Uma kukhona itafula kanje and lento ibekile ingashoni phansi ingashoni phezulu, kusuke kuchaza ukuthi i-force of gravity yaleyo nto leyo ne surface yetafula noma
ngabe isurface yaphansi noma ibhilidi noma iroof yebhilidi kusuke kulingana i-normal force ne-force of gravity mekukanje. Wherever kunani kune-surface i-normal force njani ikhona, unless i-object ilenga. Ake sithi nansi kune-surface lapha iyalenga, mayilenga i-normal force la yikho. Uyabona, usuyazi ukuthi i-normal force iba khona mekunjani, iba khona mekungekho njani. La nala i-normal force ne-force of gravity njani kuyalingana. Ukube uthema ubeka leli bhokisi ulibeka phezu kwetafula, itafula laselibhodloka noma lilimala itafula liphuka, lokho bekuzobe kuchaza ukuthi i-force of gravity inkulu ukunani ukune-normal force. Akusabhalansanga ke lapho. Ake ngikwenze lesibonelo esisobala. Ake sithi kunesihlalo, izihlalo ezoplastic. Ufika wena uyahlala kuphi? Esihlalweni. I-normal force phela isakhona ngoba isihlalo naso sinani, sine-surface. Njengoba ukwazi ukuhlala i-normal force ne-force of gravity njani kuyalingana. Khumbula phela i-force of gravity ukuze sikwazi ukuyicalculate sithi mg idinga mass nani ne-gravitational acceleration. Ake sithi ke manje sekuzoqhamuka umuntu onomzimba ondlekile, futhi isidudla. Uma singase kuthona sikala isisindo, i-mass yakho mhlambe nesidudla esithe ukuthi xaxa, ngeke izilingane. Okuchaza ukuthi i-force of gravity yesidudla neyakho ayisezukufana. Isidudla sothi mesihlala phezu kweloguzana kwesihlalo noma kwe-chair, isihlalo sivele sithi hayi ngeke engathi kunzima ke namhlanje sivele siphuke isihlalo. Kuqonda ukuthini lokho? Kuqonda ukuthi i-force of gravity njani inkulu ukune-normal force. Bengikhuluma nje nge-normal force ukuthi kuba njani normal force ne-gravity. Nalapha ke buka la kune-incline, i-surface yethu njani itshekile. Angithi mina ngitheni? Ngithe ngaso sonke isikhathi i-normal force iyohlezi perpendicular to what? To the surface. Okushuthi ke nalana ngoba sine-incline, nasi surface esikhuluma ngala i-object ehamba khona, kuzoba khona ke le force lesibiza ngani nge-normal force ezoba perpendicular to this surface. Uyabona? Siya-analyze ini i-diagram ngokuthi sibheke ama-forces a-acta kuphi kule object. Sazongena kuma-questions, ungajaha. I-normal force babese bethi ke lapha ya ngithe dwebela bani u-rough surface. Uma bethi i-surface i-rough basuka bekutshela ngendlela e-indirectly ukuthi noma indirect ukuthi kule surface le